lithi zu ubone sewuvukile. Uyabona nje mzala, uma mzala meke saba nenkulumo mpikiswana. Yeah. Bathi inhliziyo iba ngakesi. Hayi manje namanga kwasha kacime wenze decent that. Bathi kwakufanele ngize ngibambe ngesandla mzala. You understand? Yeah. Ngibambe nje ngesandla, manga kubambanga ngesandla, zwi. Yo. 2 hours. Sekuvuka laba sekulwabona manje. Oh, that is why bathi idlozi alifuna imsindo. Yes. Okay. But ekugcineni lapho mzala uma uthola ukuthi kuzokwenzeka ukuthi sesiyafighta noma siyalwa. But lo muntu uzovuka esibhedlela mgempini show. Ngoba la mendlela engizomshaya ngayo but uzolimala. Uyabona? So seniyangibhakanyela kahle kahle. Yabona vele ngahlanganyela already. Nedlozi lakho. Yini mzala nedlozi manje vele. You understand? Angisho vele ekhaya basena lenkolelo ukuthi solosincenga. Silokho sincenga. Selokho sibancenga ngoba ekugcineni abanye uthola ukuthi mina mzala even ngishekthwaseni kwami mzala yayingekho imali. Ekhaya yayingekho imali. Simo sibheda mzala. Too much. Yabona. So wacaca ukuthi nginenkinga but ke manje swa even nako dokotela bathi ngibabona ama fix kodwa akakafanele ngidla amaphilisi ne. Yeah. Bethi bengichecka ay kuthiwa ama fix kodwa manje futhi nawo lama fix lawo abacacile kahle ama fits. Yeah. Oh. Yeah ngithi umuntu uyawa so yeah sithi yeah. Yimi loyo mzala oyenza so lezo zinto. Hey mzala. Uyacabanga mzala vele kuwinto engaka. Hey bani ungaka ndoda. Uyovusa ubani phansi. Hey mzala. So nje mzala nakhona abadokotela baphindisha into ezahlukahlukene. Umuntu onabantu abadala mzala ayiqondakala isifo sakhe. Okay. Even ngisho bakhona even ngisho odokotela la bangangifakazela bangathola lokho kumuntu kusasa bathole lokho afike omunye confirm okunye athi akukho lokho it's because lo muntu umbethwe idlozi vele lifuna lento lifunayo mzala. So manje idlozi malifika kuwe liyakutshela direct ukuthi lifunane mzala noma likuyakubonisa kancane because abantu abaningi impilo zabantu abaningi mabasho idlozi liyabahlanganisa liyayisho into elifunayo straight maybe lithi ngifuna inkomo bese maybe omunye ukhana elanda inkukhu alanda imbuzi and why abantu bangayi straight kulento idlozi elifunayo. Mzala ngeke sikubalekele mzala ukuthi eminye imezi suka ibuka amandla ayo. Okay. Yeah, angeke sikubalekele but futhi ngeke sikubalekele ukuthi kukhona abantu aba right but abayicabangela ama plans abo benganaki idlozi. You understand? So lezo zinto ezikanjalo number 2 piwe uma usuka ungakayigcini lento le abayifunayo abantu abadala bakini bayakhuluma la bakhuluma ngendlebe omunye umuntu umkhaya uzothothi ingakho singabo dokotela thothi noma singaba khona la sizochaza indlela ezahlukahlukene. You understand ngoba ayehli gift ngendlela eyi1 yabo Shuthi kahle bafuna izinto ezihlukahlukene. Yes ngoba vele akwazi ukuthi maybe la ekhaya isibonelo uma la ekhaya uthothi kunemkhovu uthothi zonke inyanga zizoba nemkhovu no. You understand? Isibonelo ufuna ukukuvezela ukuhlukahlukana kwethu Ngoba isibonelo sakho my brother is too early.
Yeah, but angisho mkhaya. Angisho mkhaya ngiyenza isibonelo ngento ezocacelwa ibona bonke abantu. Wonke umuntu nomuntu yes. Ngoba ekugcineni sonke singayiphatha imithi sonke sithi siphethe imithi. But uma sengichaza umehluko uzongakhona ukwazi ukubona. You understand? Yeah, so ingakho ngenza lesibonelo. Ukuthi maybe kungakho kuzoba khona abanye abazothi banomkhovu, kuzoba khona abantu bayathwalisa, kuzoba khona abantu abathwasisayo, kuzoba khona abathandazayo. Uyabona nje mzala sihlukahlukene vele. Kuya ngokuthi into yakini wena ifunani. So manje awungitshelela. Kunendawo ebathi iMambuni. Ngiyacabanga ukuthi uyayazi. Le ndawo ise Maputo Mozambique. Inyanga eziningi enkulu zihlangana la. Yeah. Abanye siyabazi publicly. Mozambique yes, iMambuni. Yeah. Yini i-difference between le mithi eningayithola nikhe nina ngapha nokuhamba niye le niyothola imithi or mhlambe kunezilwane ezingekho ngapha, mhlambe kunegazi elingekho or kunezihlahla ezingekho? Ngoba I believe ukuthi moyinyanga umuntu osebenza ngabantu, sometimes ukuhamba ukuye entabeni isibhaka la kunama plant khona, you can be able to upholise umuntu ngento ethola lapha. Angithi phela mina ngazi but yeah, that is why sikubizile today. And to abantu abala kuma comment section, if you believe yakho it's opposite, let's just have knowledge bafethu ya yezinto ezilana so that more believer kunto, you know why do you believe in that. Yes my brother, besakhuluma ngale ndaba eMambuni. Okay mzala, angeke sikubalekele ukuthi la kukhona ihlahla engekho eziko Mozambique eSeswatini. We understand. Angeke futhi sikubalekele ukuthi kufanele silande le mithi esingenayo la. Isizathu siyi1. Ukuze pure mangizosuka la ngiye Cape Town, kufanele mina njengoba ngisuka la eMbumbulu ngiye Cape Town ngizofika nginqobe even yonke imoya yangakhona. You understand? Ngoba sekuneyindawo engilande kuzihlahla zaseyidibana la. Okay. And then spiritus la mina ngisuka nespiritus sala eMbumbulu. And showcase ngizofika ngilaphe ngale iphele lo uthola ukuthi mhlambe sehambe maybe inyanga yase Cape Town mhlambe zu6 zu8 but ihlula into eyodwa but ngifike nginqobe mina. Ama powers eindawo mzala wafani awalingani. So uvumelana nami mangithi futhi inyanga zasemaputo zipowerful ukudluleza la eSouth Africa? No, azikho powerful mzala. Ngoba na kunezihlahla ezinye abazilanda ngapha. Okay. Yes. Ngiyakuzwa. Ukuze bakwazi ukunqoba into yangapha. Okay. I understand much. Yeah, ngoba ubona be powerful kakhulu. No, ngoba verse like KZN kukhona ihlahla engekho. Yabona. So uma silanda ngale. Uyabona futhi yeah. Uyabona ngiyabona inyanga bathi ziyahlanyisana zenzani. Umuntu mabangathi ucross le country uyabo Maputo. My brother makabuya ziyakhala. Marilana ngempela. But inyanga yazi into engikhulumisa lento engenza ukuthi ngikubize. Seziba yiningi inyanga eze fake. Yes. Seziba ziningi inyanga ezingasiza abantu but kubo ibusiness. Imali bayibekela phambili but abantu abathola ama results. Yes. So njengoba ngikhuluma nawe kanye sengenzela nabantu abakuma comment section ba understand ukuthi kahle I breakdown live we need to know things. If khona izinto phela u Dr Nkunzi akaze bamkhombe ngalutho. So ngiyacabanga ukuthi naye umuntu osebenza ngeqiniso.
yabona. So makubuzwa izinto esingazazi yena uzosiphendulela on their behalf, yabona. But if kunezinto ongekho comfortable ukukhuluma ngazo, awukhulumi ngazo because mina mangiya I go deep my brother, ngifuna ukubuza. Ngifuna ukwazi ukuthi no ukuthi mzala vele uma ngayicacisa nje engakwazi mzala ngizokusho ngoba ufana ngisho into la ekhaya engenziwa ngiyasho ukuthi akwenziwa lokho, uyabona. Ngecala mina kufana na ku social media mzala, ku social media mzala ngingene ngabo 2023 or 2022 or 2023 lapho nje, and vele ngakithi sengisebenzile mina. Before siza lapho angifuni siye phambili, ngifuna size step by step mkhulu. Yabona nemikhovu ngijampile neyane sisazuza. Ngifuna size angithi sicale ngakuthi wena ubuya kuphi ubani size. Ngifuna nalaba abangabaza amandla wakho kube nesibonelo somuntu nje ongambiza. Ngithi phela wena uthe uyasebenza. Kunjalo mzala. Yes. So today guys, ama questions abantu bazobuza. Yini into ekumele ngiyibone eyokuqala mangene endumbeni eyomuntu ukuthi lo akasebenzi? Mzala icashe kakhulu le. Icashe kakhulu le mzala. Angeke uthi ukhomba umuntu le uthi akasebenzi or uyasebenza because endumbeni zethu sibeka ngendlela engafani. So anginawo ama judgment. Okay. Alapho mzala. So lapho mzala into la uyibona khona umehluko lese mina manginika something ufike esigodlweni uhamba naye, lento kufanele kube khona umehluko ozayibona. Yabona. Uma ngithi mzala mina nginika into yemali, yabona, mzala izongenela imali ngendlela wena oyenza ngayo. Asiqondise nalokho mzala ngoba ngenze nje isibonelo yabo. So umehluko uzobona lapho ke mzala. Kushuthi uthi mhlawumbe uzothi mawungena uthi nanga umuntu uyasebenza or asebenzi angeke khona ukumjaja mzala. Okay. Kushuthi into ishoyo ukuthi umuthi usebenza nami mangabe ngiyasebenza, lese ngifuna umuthi wemali kumele kube nento engiyenzayo ekumele ifake imali. Exactly mzala. Angeke mzala ungenzile ukuthi uhleli nje so awuna business awunakwani egcineni mase uthi ufuna into yemali izokwenzani? So labantu ike yayenzeka lento yokuthi kube nomuntu okuyinyanga othi mawufika akunikeza ibhege uhambe nayo or uyibeke emotweni or eroomini ungayivuli, after 5 days iphuma nemali. Izinto ezinjalo ngiyacabanga ukuthi kuyawazizwa, bathi umuntu bamnikeze ibheke, amabheke ayithumbe kumele ashiye 50,000, bamnikeza amabheke bathi bekazoba na 1 million, makafika kwamaphepha phakathi abanye bathi bake baba nayo imali. So ike yaba khona into enjalo ekuyiqiniso. Okay mzala, ngokweside lami noma lethu thina bomntolo asinalo lolo lwazi, but ngiyengazizwa. You understand? Ngeke ngazizwa, ngazibona even nako social media ngazibona, but anginalo ulwazi layo mzala. Anganoma iqiniso noma isiqiniso, wena mawucabanga kuyiqiniso na ngebelief yakho. Mzala, ngoba mzala ulwazi lethu nami njengoba uthi ngiyelapha bathi la ebunyangeni ufunda uzufe mzala, bathi bengingakakufundi lokho. So ingakho ngizoma ngithi no, anginayo i-right yokuphikisa, anginayo i-right yokukuvumela. Yabona kuba ngikhulume ngento engiyaziyo mina, yabona.
So No. le ngingayizwa mzala anginabo ubufakazi bayo mzala. No, une right wena bhuti ukuthi ungasho kanjalo cause honest mfethu. At the same time Yeah, nokuphendula kwakho akekho umuntu ozokuzonda kusasa ngoba yena Yes. ayenza leyo nto. Yes. Yes. Uyabona? So Honest mzala qiniso nje inhlezi ngime kulona. lizawufika ilanga whereby sithola umuntu ngifuna umuntu ozoya deep mina. So manje wena umuntu onjengawe osiza abantu one business you can't afford ukuthi uzondwe umuntu ngenxa yenkulumo yakho. No. Yeah. So my brother nakho ke uthola please call from the underground gang gadla. Yakushaya lento ekhaya bayakuthatha bakisa ngapha bathi lo mfana unida ukuthi asizwe. Yeah. What is the first step ekhaya ebayithathayo nje nina bakaMtolo ni handle kanjani leyo situation njengoba ungenwa amadlozi? Okay mzala mangicangana noma mhlambe ngizongizwa kodwa mangizwanga kahle ngizophinda umbekele ngenye indlela but uma bezosukuma bekumuntu Yeah. usho kanjalo. No. Ngisho ukuthi wena bakusiza kanjani phela kunamanye ama families lana ne thola ukuthi umntana wabo une problem enjenge yakho but abazi ukuthi baqale baye kubani bayenzeni. So ngifuna ukwazi and ama situation awafani le situation yakho. Ngifuna ukwazi ukuthi njengoba bowuthola usizo wena yini bathatha baqala bakise enyangeni kwathengwa inkomo or kwawenzwani, what was the procedure? Okay mina mzala bathi makubonakala ukuthi isiqalile lento isingamandla and then ngaqale nganikwa nje imithi yokuzihlambulula mzala. Ngicela sithandaze icala mkhuzi wami askise u2. Okay.